kuphela nje isikhathi esingana noma mina iphambana ngizobe sokuthuthuzela isimangifela. Okay, asigijimeni sihambe nayo emsakazweni eKhuzani FM. Asiqala ngoquality ngoba ula e-studio bese siza kuwena. Quality mfethu siqala usinike ingoma yakho number 5. Uzasha athi ngimthini. Vele mabe kukhona thina ke ogeza kawu9. Phala ingulube shothi ade wagcina. Angivele nje ngiqale nje ngithi nje qunga ebhova umgqumeni. Ngithinte ingoma ethi sakhala kamnandi. Sakhala kamnandi? Yeah. Ah, sukani madoda. Kazo nani? Ngoba sengiqale nje ngathi B. Wathi B? Kwalandela uM no W. Kana manje ngicaba lesizwe siqhathe nayo lapho uTzanini ubhizi yatatazela manje uthi ugeze kathathu manje kodwa usashintsha amateka akeze ukungena la studio uzangaza amateka kanjani kanti lenze njani bafethu bazoba nenkinga bafana kodwa ke impilo yankankwa ngiyamthanda umfana ozama bazofika la ngikhona nami ngizabalazile nami ngishintsha amateksi ngizofika e-studio ngo2014 ngisabhayiza Ngingunohlatla Khoza umphathiswa omnyango ngeculo kunjalo bhuti angihlale khona phambi kuba ngishone engomeni ngicela ukuthi nomunye umuntu olalele manje oyiciwo noma ofisa ukuya phambili ngempilo ayikho into ebaluleke okudlula isikhathi empilweni igama lethu thina siphila ngalo liyifeme empilweni yethu igama liyahlonishwa ungachoma nje udlala lokuthi wena ubugeza kawu19 uwedwa kodwa nje isikhathi sibalekile empilweni okay lo ngizomdlala manje abafana bane potential yokuphila ngomculo uSminofu ngizodonsa uSminofu ingoma ethi ufuna ungalela ubala ethi ngiyajola angijoli mina angijoli mina bayazi bani kodwa ikuli indaba isoludi number 4 quality eKhuzani FM phela mfowethu aniya kwethu uyaphila hayi mfowethu ngabe usuzwele manje amanzi la ugeza kathatha bakubambile mfowethu kuyikho lokho akukho kunye ngane kwethu usukugeza ngani kwesibili kwesithathu kuseyinsipho noma kuseyinsipho kwesithathu ngize sengisula nje ngendaba mhlawumbe mangakwenzeka ngoba nginomuntu ngiyilo umuntu othanda ukuthi mayenza into ayenze ihluke so mangase ngigeza kwesithathu ngize sengithela ubisa ngabe ngisayifaka yobona ngicebezela ngabe ngisayifaka insipho cishe uyasiva uyeva nje ngisestudio manje ukuthi kuhlukile kunephunga elithanda ukuhloka mfethu okay asithanda number 5 wakho egobeli okuyizona oyikhethile namhlanje sebuye sikhuluma okunye okuningi okay mfethu number 5 wakho uthe usikweleti impela mfana ngasekhaya loyo umfana ngasekhaya mfana ngasekhaya kuphi ekhaya ekhaya emzimkhulu yebo futhi uthi igama lami usikweleti lo simdlala njengamanje emsakazweni eKhuzani FM okhethwe lapha ke uTzanibe ngoba idatha likhona ubafe ngaconnecta ngapha ngoba uthi idatha likhona ungaconnecta kuye lapha Dzanibe akazi iWi-Fi uziraba ufompu ubani lo khuluma ukuthi angazi noba ngiqhathene ukuthi ngifike khona nina body ngizibonela nina angamboni ke lo nomunye osomahlaya ngazi into yakhe thina so angazi ngiqhathene ithosa le cancel lo osomahlaya i-cancel ngiyena phela osomahlaya mina ngumuntu ogezayo manje angazi ngiqhathene nobani ngiyazi into iyangidida serious kodwa ke cishe ukuhamba kwehlelo ngizobona ukuthi ubani uzazazisa ukuthi okwamanje ke sithole number 4 wakho baba sithole number 4 wakho mfethu kuyonakala manje kanqulu kanza kwethu akukho konye udlubheke hey madoda uthi ungayidelela yonke kodwa hayi lo bafo lapha kodlubheke ethi ungayidelela yonke lemizi kodwa hayi lo wakithi kunjalo sibheke number 3 manje kodwa phambi number 3 asibatshela abantu ukuthi ke kuyavotwa lapha ku Twitter ke uquality bese wena ufika ufaka ivote lakho usho ukuthi ubani umbona ukuthi unyuka kampela ngengoma emsakazweni eKhuzani FM ake sithole number 3 kodwa njengamanje quality body mfethu uphetheni awuthi ngibhekela ephakethini ngithi kuzophuma imali kodwa waphuma uKhuzani ngizokhupha ngiyamandaba manje hey madoda ziningi bengayidlala bengathi into ashathi ngihamba imoto ephambili iBM lelo le BM ifike yithi utheni kodwa asibe sabezidlalena ingoma ethi ngamnika ngaphela ngamnika awu sukani madoda indlamlenze emsakazweni eKhuzani FM number 3 kweza quality olwa hey madoda awusasala ke kanjalo madoda uzasala ke nje kanjalo ke insizwa mfethu Dzanibe mfethu aniya kwethu abantu abakuzabatshela abantu ukuthi wena uswa kuphi nendawo mfethu okuyinto ebalekile ke leyo ake ngiqale ngokuxolisa ekutheni ngifike late angizoba mude nje ngizoba mfishane
ekutheni ngifike late cishe ubhuti BK ubesanazi silo ukuthi ukhona uyikupho obungumamezele empeleni ke mina ngosanele ngowatsanibe isibongo odume ngeligcokama elihle inkosi yamajongo imloyo ngingidabuka emzimkhulu ngokuhlala ngisegoli yebo usegoli ngisegoli nje ngokuhlala njengoba ulapha nje usuke egoli ngibuyele egoli na kanjani iflight ngilindile ngifike ngayo nje ngilindwe yiyona manje okay quality wena uhamba ngalibi tekisi ngisebenzisa imoto BMW bathi i320i mawuthi wawunakusisa uFacebook wakho last week bekuthiwa congratulations Mr Biyela imoto yami yesithathu ngoba ngubelo nento zakhe nje angishiye inkukhu mina la mthuthu. Okay number 3 asingene kuona Dzanibe kushubile le studio uthi makahle mehlo kuyintuthuko lo ngoba akaze yatholela isikhathi ahlale namanje uyomjabulisa lokho mekuthiwa nethuba livela emsebenzini ulanda osibari ushiya abafowenu la kahle mfana unombolo 3 lo ubukhetho noma kanjani lapha ke uDzanibe sukani madoda quality bodi mfowethu ya mfowethu hayi zakhala ngiyeza igama lengezo lokulivela ukuthi mina ngiyageza what abantu abageza nje amanje ingane ifisa ukuya ngisho isikole masibona sigezile ethi nizoqesha nathi la eLokuzane emadolobheni abantu abaklina abagezayo yimi nomthandi nje simelizwe uhulumeni uzabuya siholela ukuthi thina sigezizwe nalo mfana kwamanxele le ubani futhi umthandi wabona lo yabhudulana sigeze ubani futhi umthandi mina yeke abantu ubani ukhwalisa bayeke abantu beboshiwe ngeke besazi hayi manje yabona abantu abaziwa abangadumanga usempini yase Ukraine akasa engasazi thina shugaxa ngithe abantu abaconnect efonini yami abafuni bala bese uthi number 2 wakho bo uyamazi ukuthi umuntu mayefika ubanjani azidlani ujive yethu uyamazi ukuthi unjani uyamazi mafika izolwebe uhamba noma kanjani madoda ke nesindala emculweni kaMaskand lapha ke ushwi sukani madoda ngiyakutshela wena kodwa njengamanje ke bekunombolo 2 lo lapha ke ka quality siyagijima uzothola ke unumber 2 lapha ke Dzanibe uphethe Dzanibe niyakwethu mina ngiphinde ngibe umuntu othanda othandwe njengamanje ngimfezi madoda kodwa mangiwelela ngaphesheya cishe ngiyasho ngithi awuhlanya lwami lo lwami lo hlanya lo mina ngisethu olwami ngisothandwe njengamanje uyangibona la ngiyacobezela ngumuntu oyintombi ngisothandwe njengamanje angeke ngisakwazi ukugida ngiyosoke ngijula amakhwapha ngivile into ngiphansi la ngikhona uyaziva ispray ngishayile ngiphansi olwami yolona olwami mfeze emnyama emsakazweni ukhozi iyafaba sekukubo la imfezi sekuhlanya lethu la mpela la kule ngosethi ke ingoma zabakhethiweyo ngoba nombani ufika ikhethe le ngoma ethi uhlanya lwami lona namhlanje ke ikhethe lapha ke uDzanibe sukani madoda sekasuma la uDzanibe bashona le ne studio lamshutha kodwa soyifaka inkundleni zokuxhumana nibonke kona kangakanani emsakazweni ukhozi iyafaba uhlelo sigiya ngengoma bengithi ngizofunda la ku Twitter angazi uthembeka lapha ke butheleze enquthu uthe nje milikihli wathi ngizikhethela lona wasekhipha sukani madoda kanti uphumlwana ungakwagumede kwanibela uthi khuphuka Dzanibe suka uthi washo quality ongena ngenkomo engena mbuzi suka uzolobola ngani ku BMW kanti ngala noma unolubabalo wakangubane lapha emzimkhulu uthi khuphuka lapho nqolo uthi volume phezulu la emabhaceni kanti uthulana emsweli uthi khuphuka lapho quality ngiyambona ke nomhlonishwa kamazibuko lapho uthi BK uthi ayikhona kushwele kunombolo 1 ngapha nonombolo 1 ngapha ake sibathole lokudliwa etolo kuyashisa la no BK ne message nguma lo mfana kanjani imzuzu imhlanje nje kosha lapha ke ihora le12 ngathi noma ke mekusha lapha ke ihora le12 ingoma ke zu20 ezobe zikhona beyiphethe thina nje besiphethe zu10 kodwa ke nango ke lapha ke unombolo 1 ka quality mfowethu sinikeza wena njengamanje ngiyavala manje ngizophuma kade ngisemsakazweni njengamanje bekufanele ukuthi bakuframe umuntu abangiboni nje ama sebeyongibona engomeni lapha ngamehlo yimi doda
mina mawungibuka ngamehlo ngathi ngazungithinti ngiyahaleleka kodwa angikho lapho uyakwazi umfowethu Dzanibe uqondanisa ukudlala ingoma zokubhinqa wayengalunga emendweni awuthi ke ngimdlala ingoma kaGatsheni ethi emendweni ke ngiyamva igift yakhe nje akayona egoli lena phakama Akazi uthi inkosi yami akathi lungile akusena ngeke ngibe nenkosi yasemzimkhulu ngumnomzana ngingaka usaboleke imali asihlule lapha asihlule lapha imali zabantu madoda hey akusakazeke manje selukuhamba omunye usekhipha ibhandi wanikeza omunye wathi ibhandi ngathi awulifakile kodwa ulifakile omunye uthi hayikhona umlandeli wami manje hey konakele kakhulu kodwa number 1 le emendweni ingoma nakhona sihlezi ikhona la lapha ke ohlelweni lethu lesithi khona ke ezabakhethiweyo ikhetho lapha ke uquality siyagijima manje siya ku number 1 madoda mfowethu kwenakala manje bafo kaniya wethu nangu number 1 cishe ubiza mina ngisakothandweni mina hey madoda anginayo impi phela awunayo impi hayi ngibona nawe ngiyacebezela hey madoda intombi ngithanda ngokungibuka nje ngingakasho lutho akufuze ukuthi ngize ngiye emasekenini ukuze ngibone ukuthi wenzakala njengama bafowethu angikho lapho zonke impahla ngigqole ngiqena ukuyibiza ke mina ngoba angiyena loyo muntu loyo umlandeli wami useyibizile zakhe lezi zakhe Small Street kulungileyo ngikumjikijela njengamanje manginawe sehla nje ngoholoko manginawe ngizothandweni la ngikhona inhliziyo iyavuvuka suka madoda ngizothandweni bafowethu kwajikijiki ngizothandweni inkosi leyo manginawe inkosi lami ibhoka leyo ikhetho noma kanjani lana kuDzanibe ye madoda bafowethu njengamanje ngikhipha iscore ukuthi ke abantu bavote kanjani lapha ku Twitter abakubonile nabakuzwile #ezekhethele eze10 wena uhamba nobani besibabuzile lapha ku Twitter ukhona ke uDzanibe ekhona uquality amavoti ahambe kanje 63% kwase kuthi number 2 wathola 37% okuyena oye wathola ke u63% nowinile uquality Quality sakubonga lapho wethu. Amen. Ngiyamazi belusi. Ngiyamazi mama. Siyabonga mfethu. Kubonga mina kaniya wethu ngibonga mina umfana noka ake at least manga ethe ukuthi athola okungcono namhlanje noko siyambongela. Ujabule yafa into evela bekayithandazela le ukuthi afana sondele kithi hayi kulungile siyambongela umfana omncane kulungile siyambongela umfana omncane bafethu inkosi ithela umusa siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu noma